everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and namhlanje guys sikhuluma ke ngomkhokha. Hayi bakithi alukho usuku olungafiki lugaya ke ngomunye umhlathi ke laphana ke kuNdlovu manje guys. Ngiyazi abantu abaningi bajabulela nje ukuthi izinto uNdlovu ngazi ukuthi ke ayisazomhambela kahle guys. Nina phela animthandisisi bakithi uGatsheni ngiyanazi. So ke ngiyazi abantu abaningi ke balinde nje usuku la uGatsheni izinto eziyomphendukela khona. Niyazi guys ukuthi ke uGatsheni ke ufuna wonke amakomiti ezikuyi, but ke wa strategizile ukuthi ke benze strategy sakho ukuthi ufuna ukuthi kuze nga one by one, but ke ikomiti lesigungu ke sebandla esahlala phansi athi uGatsheni bese simnike yonke into ihlale ngakuyena sibone ukuthi uzokwazi ukuyiphatha. But ke kuba sengazi guys abakamtholi ke la amncane ngakhona njengoba kuthiwa ke uzophendula lemon awenza lemonade, but ke not for long, not for the longest time guys. uNdlovu ke bathi ke his chicken will come home to roost, and he will resort to lies by throwing the council under the bus as he lives by fighting every day. Usho ukuthi ke it's Ndlovu versus ke isigungu sebandla versus umkhululu. uNdlovu ke nje sezophila ngamanga nokuqambela abantu amanga. Bathi ke okunye kuzokwenzeka ukuthi uMabusi kuzofanele ukuthi guys ahambe ayeke eMozambique phela ayogeza ifu elimnyama lele kade livela imhaqile. Niyazi guys ukuthi ke abantu bakwamvelaseke uma ngabe nje bekulezi ikhundla zabahamba bayeMozambique usho ukuthi nje kunokhokho vula wenyanga ohlala ke eMozambique. Njengoba noSibusiso phela naye ke isikhathi eqala uhambo lwakhe wahamba waya khona. So kuMabusi guys ufanele ukuthi ke ahambe aye khona, and uSiphamandla ke will go with her bese ke ecela ke ukhuleka nomfowabo ukuthi ke akamhlalele esikhundleni akambambele ke laphana ke esikhundleni sokuba umkhulu. Usho ukuthi ukhulekana uzoba umkhulu laphatha uNdlovu, kodwa ke futhi bathi uNdlovu angeke imhlale kahle leyo nto into yokuthi ke ukhulekana kube uyena ozohlala esikhundleni. Ngicabanga mhlawumbe uNdlovu bethi mhlambe yabo ngase kubekwe yena kube uyena ke umkhulu lifo nje isikhashana njengoba ke uSiphamandla uzobe engekho guys. Bathi ke he will play minds game with ukhulekani nongeke kuphumele guys njengoba kuthiwa ke umvilase uzobe naye ukhulekani ke emvikela kuloNdlovu ke okhona uhluphayo. uNdlovu ke guys kuzofika isikhathi sokuthi ke akhokhele amacala akhe. Inkinga emzini wakhe bathi zizoqonga ziye phezulu njengezenzo ke zakhe guys. Bathi ke noSibahle nokuchoma ngeimali nje nakho konke lokho akwenzayo kuzokwenza ukuthi ke umndeni wabo ube senkingeni enkulu engasalungiseki. uKamadondo onkosikazi ke kaNdlovu kuyena engazi ukuthi uyaphila ke ikhanda guys, but he will try to pick up the pieces of the bad situation umndeni wabo osubhekene nawo. And kukhona konke guys ukuthola ke kunzima kwese kuNdlovu kulesi sikhathi esinzima esebhekene naso uNdlovu, ikakhulukazi ke njengoba kuyena kuphela ke umuntu bezama ukumbonisa ngolaka lukaMthembu. Asazi guys ukuthi uMthembu uzokwenzani, kodwa ke izinto ke kulenyanga sizophela kungasamhambeli neze kahle ke uNdlovu. Guys engathi ubusegaye ngomunye umhlathi ke manje. Angazi ke guys ukuthi sithini seluleko sakho ongasiphi uNdlovu kulesi simo esinzima ke azobe sebhekene naso guys. Bathi akukho usuku ngafiki Nkosi yami. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you.